Indlovukazi zomculo weqgomo ubongekile uBabes wodumo maphumulo isiphumela bala ngomzangedwa uzazi lokhu-ke yashiwa ngumyeni wayo uMampintsha ngonyaka odlule. Nginibingelele ngiphinde futhi ngamukele channel ehamba phambili kezo mina kuveza ngithuthunga ngakho manje bathi ilaspo namagumede mhlambe emangabe usemusha la ikhanzo phinde ngicela nje shothi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Khuluma ke ekhasini lakhe lika Facebook uBabes ubuza ukuthi ume ngajola umlisa waluphi uhlanga angamkhethi yena ukhetha umlungu ngoba ke abakukhonzile ukukhuluma. Ubhala ukuthi ke ngenze njani ngoba ke usawuthi ugcwele ikhanda kubuza uBabes elokhu egcizelela ukuthi ke uyafa usawuthi. uBabes uthe sebahlulekile odokotela bengqondo ebethi bezama ukumluleka ngoba ke uvela babuza imibuzo hlulekayo ukumphendula iyona. Uthe yena ke ukholela ukugonqena utshwala bomyeni wakhe i-original Shandis Gin bese ezidlalela endlini noma ke adanse kuzele ke nokhwantalala abhekene nalebuza ukuthi ke usengalotsholwa yini okwesibili. Uthe yebo kodwa kuyokhokhwa kuyise kaMampintsha kodwa ke ekwamaphumulo ngoba ke usezibiza umaphumulo futhi ke abakwasimelane badla ngempela ngaye lo mculo wodumo lengoma ethi wololo ukhala ke kakhulu ngokulaxazwa kwenyongo yenyathi nabangani bakamampintsha. Uthe iningi lagcina ngosuku lomncwabo ukufika emzini kaMampintsha noBabes ose Westville kanti ke abanye belokhu kwashona uMampintsha abakazi bawubeka umcondo wabo oDJ noproducer abakazi bafika akekho noyedwa ke wafika la endlini. Uthe uyabadinga abangani bakamampintsha ukuba bazomkhumbuza izikhathi zabo noMampintsha abaqondi usuke efuna ukuhleka ngoba lapha ufuna ke bafike benze lokho ababehlezi bakwenza uma benoMampintsha la amajita abeyithandana ezwana futhi ke yena ubehlezi ezihlekisela nje umese babonga lapha. Uthe ke lamavideo kaMampintsha nabangani bakhe basestudio baphikisana ukuthi kuwo wonke osuke efa insini. Uqhuba ke uBabes uthe yena nabangani bakhe babaleka bamshiya emuva kokuthi ke ezovula ifoni kaMampintsha. Abangani bakhe babaleka bonke abaphindanga bafika kwakhe bonke lapha nakafethu izona ezihamba phambili ezithinta lapha nomculi uBabes wodumo okhala kakhulu ke ngokubalekelwa abangani nanezihlobo nje lapha nekade sijwayele ke ukuthi sizobheka bazochila lapha nensizwa engasekho emhlabeni uMampintsha. Mhlambe kuthina kwakho ukuphawula lolu daba ahlala bana comment section kungixoxela kabanzi ukuthi luthina lwakho uva ngalolu daba. Mina ke ngila sponsor ngiphuma kanjalo siphinde futhi sihlangane ku video elandelayo isikhathi esilandela kwakho ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.